everyone, welcome back to Sunday Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, we're talking about Uthando Nesthembu season 6 episode 5. Finally Snake came clean about her pregnancy guys. In the previous episode, Umacele asked if the pregnancy rumors were true or not, and Snake said yes, ngikhulelwe and akusena ubaby daddy lawyer yawa sekuqaleni sengithole indoda entsha sha. Isenzo sika Snake bathuthelisile ke abantu abaningi ku social media. Abanye bathi she needs psychological help, she have a serious problem. Lengane uSnake ikhulelwe manje ingane yesithathu eyodwa ihlala noMacele, enye ihlala nayo. uMacele abuya athi ngazi ukuthi akayondli kahle noma akayiphi kahle ukudla, athi like izacile ingane ayikhuluphali. So guys, lengane kuSnake ayiphethe manje or ayikhulelwe manje ingane yesithathu. uSnake akasiqedanga isikole and she's not working, fully depending to her family. Umuzo uthi ke uzozondla ngane lezi ingane. Let's check the few comments from the social media. The first person said problem they made was to raise her kids. Hence, she keeps on making babies. They should not be involved on helping her on this one. Agazi khulisele. Psychological help is needed for uSnake. One thing about uSnake, she will be pregnant every season. Hayibo uSnake uyinje upreventa. Nasi sithuphethu sentombazana. I think she's not okay upstairs. I'm with you on that one. She's competing with ubaba wakhe. She was still expected to have more kids while she's taking care of umntwana nezinkinga zakhe. No, I think le comment weyikhuluma ngoma ngwabe. Wesethi komunye ke kunenkinga la. Am I the only one oyibonayo? Abantwana balo baba ngathi banezinkinga iningi labo. NoSnake naye ngathi azithi mzala. So yeah guys, most people think ukuthi uSnake unenkinga serious emenza aphume endleleni ngaso sonke isikhathi. On the previous season guys, kwakuthiwa inkinga kaSnake isibongo cause bekahlala kaMseleku kodwa uMseleku ngamkhiphele lutho noma engazange zamhlawule. But kule season ke uMseleku uvezile ukuthi I went to ifamily yakomalume kaSnake and ngase ngiyakhokha lokho ade bekufuna. Now uSnake sekufanele ashintshe isibongo abe okaMseleku ngokuphelele. But now it seems as if inkinga kaSnake ayilungiseki. Then abantu abaningi babuza ukuthi ke what is the problem kahle kahle ekhona kuSnake. But again guys, we cannot say ukuthi umuntu mangabe ekhulelwa like over and over une problem psychologically. I don't think that is the problem kahle kahle. So yeah, what could be a problem ngokubona kwakho kule situation kaSnake? Do leave your comment below and share your opinion. Bye.